Ngiyabona kunabantu abakholelwa ukuthi lamazwi alomjida bekade wakhuluma izolo ubewasusela ekhanda noma mhlawumbe kuwukuphapha. Mina I think iposition ye-MK le kade ibeka la eme khona i-MK. Bengeke phela kuze kukhuluma former president Jacob Zuma yonke lento ekhulunywe lo mfana, kodwa iposition yayo i-MK. Ngishiswa yini lokho? Uzoyibuza ukuthi ngesikhathi uformer president esakwi-ANC kufanele ukuthi ayovela enkantolo engafuni ukuyovela enkantolo, wekuphi lo mfana? Yabo. Wekuphi lo mfana? Yabo. Ngesikhathi i-ANC icomplaina ngokuthi MK kumele ishintshe emblem yayo ngoba le emblem le yama veteran ANC, wekuphi lo mfana? Yabo. Iposition yayo leyana i-MK yokuthi nje ngeke izizwe nge-ANC, ngeke izizwe ngo-IEC, izokwenza ngendlela yayo. Engafuni ukuphikisa futhi njengoba besho ukuthi abavule room yokudiscussa lonto leyo, iposition yayo abame kuyona. Kade ngibuka nje ngala ngaphandle emsebenzini eSouthgate Industrial Park eGatini. Sekunawo amakhanda kaJacob Zuma egxobeni amakhulu futhi amabhodi anekhanda la Jacob Zuma. So iposition yayo le MK and ayihlehli imisele ngayo, akusiyona inkani eqhamuka nalo mfana, iposition yeqembu. Yabo. Mina mfethu personally I think i-ANC le case emblem fanele drop because it's not like le emblem le bebesayisebenzisa, and another thing, it's not like le emblem le izo confuse abantu mase kuvotwa. Yabo, bagcina sebevotela i-MK ngephutha as if i-identical. Cha, ayifani le emblem le. So abayiyeke le emblem because manje ngazuthi sebeyayisaba i-MK, bayiyeke nje for the sake of a peace. Le constitution ke iyona into eyinkinga ke ukuthi akufanele ngabe u-former president njengoba ebuse amahlandla amabili uyabuya futhi. Iyona into eyinkinga kakhulu ke leyo ke, ngicabanga ukuthi ingawususa umsindo ngoba phela i-constitution yase South Africa yabo, and akulula ukuthi uvele usuke nje uyibridge kanjalo, ngasusa umsindo kakhulu lonto.